lithi ke iBhayibheli uthi zonke uverse number 3 zonke izindawo ayakunyathela kuzo amathe onyawo lwenu ngininikile zona izindawo. All right, njengalokho ngakhuluma kuMoses kusukela ehlane la kuleli Lebanon kuze kufike emfuleni omkhulu umfula iEfrate, lonke izwe, uthi lonke izwe lamaHethi. Yabona ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukuthatha into kwabanye ayinikeza abanye, futhi anga-announce kulaba athatha kubo ukuthi sengiyinikeze. Ubani yena abangobani amaHethi ukuthi uNkulunkulu angaze azokhulumisana nabo? Uyathatha nje. uNkulunkulu wenza njani bazalwane? Uyathatha izwe lamaHethi, kodwa uthi sengininike lona. Uthi bese ngifikile kambe la izwe lamaHethi nakuze kube selwandle olukhulu nasentshonalanga kuyakuba umkhawulo wenu. Akuyi kubakho umuntu ongena phambi kwakho zonke izinsuku zokuhamba kwakho, njengalokho nganginaye uMoses kanjalo ngiyakuba nawe. Angikukuyeka angikukushiya. Ayimnandi leyo nto. Uthi uNkulunkulu akhulume nawe nje uthi angizukukuyeka. Angikukushiya. Qina ume isibindi. Umbuzo wami uthi siqinelane isibindi ngoba lento sekuvele ingeyami. Qina ume isibindi ngokuba uyakwenza ukuba laba bantu badle izwe engilifungela oyise ukubanika lona. Qina kuphela. Engathi ungayitshela lo sethu qina kuphela. This is what God is saying. Qina kuphela. Ume isibindi kakhulu, uqaphele ukwenza ngokomthetho wonke akuyala ngawo uMose inceku yami. Ungaphambuki kuwo ngakwesokunene noma ngakwesokhohlo, ukuba ube nempumelelo noma phi lapho uyakhona. Jesus engazathi lento lencwadi yomthetho mayingasuki emlonyeni wakho, ayisuke esandleni. Bazalwane, webo le ncwadi oyiphetheyo la le Bhayibheli oliphethe alisuke esandleni, lihlale kuphi? Le ncwadi yomthetho mayingasuki emlonyeni wakho, kepha wozidla. Amagama from the mouth to the heart. Wozidla ngayo ngoba into ezindlayo inhliziyo. Imini nobusuku ukuba uqaphele ukwenza njengalokho konke okulotshwe kuyo, ngokuba lapho uyakuhlahlamelisa indlela yakho uphumelele kahle. Angikuyalile na? Qina umesibindi, ungesabi, ungabi naluvalo, ngokuba uJehova uNkulunkulu wakho unawe noma phi lapho uyakhona.
babizwe lakho liphilile linamandla khuluma ngalo wenzele ubuhle begama lakho amen. Ngithanda ukukhuluma namhlanje na ngokuphumela ngokubusiseka through the word, ukubusiseka ngokwezwi. Ngifundile bazalwane ukuthi isibusiso sihlukene kathathu uma uNkulunkulu esipresenta. Number 1, khona isibusiso sokudalwa. uNkulunkulu akakudali engeze ukubusisa. Incwadi kaGenesis chapter 1 verse number 26 uthi uNkulunkulu masenze umuntu umfanekiso wethu asifuze. So uyabona ke lapho uma ekhuluma kanjalo ukuthi noma uhambe emhlabeni lakho nokulahlwe khona uSathane. Sathane ulahlwe la emhlabeni. Uyabona nje ugcwele wonke lamaflethu uSathane. Ugcwele zonke indawo lezi. Ugijima estradini uSathane la estradini ugcwele yena. Ingakho lethi iBhayibheli lingathandi izwe lezinto esezweni because ela khona uSathane is loosed. uPaul yedwa okhuluma imfihlakalo uthi uyazi ukuthi unesikhathi esincane sifishane engakho efuna ukuniqeda nonke. Enye izinto uSathane afuna ukuyenza is to destroy each and every one, according to incwadi kaJohn chapter 10 verse number 10. Isela alizi mnge ngokweba nokubulala nokubhubhisa, kodwa mina ngize ukuba babe nokuphila babe nakho kochichime. In other words, iveza ke leyo nto ukuthi noma isela ligcwele kodwa bonke abavumela uJesu njengenkosi nomsindisi empilweni zabo basindiswa bahlukana nezono bagcwaliswa ngamandla kaMoya Ingcwele. Noma uSathane angagcwala umgwaqo yonke kodwa thina ukuphila okuchichimayo into esinikeziwe through Jesus Christ. Nikhona kodwa bazalwane. So now isibusiso sokudalwa uverse number 26 uthi uNkulunkulu wathi masenze abantu. One thing that is so powerful ile ukuthi uNkulunkulu akayenzi into engenaso isibusiso sokuthi leyo nto leyo iphumelele ngesikhathi sayo, ngesikhathi sayo. Glory to Jesus. Now usethi ke verse number 27 uthi uNkulunkulu uverse now uNkulunkulu wamdala umuntu ngomfanekiso wakhe, wabadala ngomfanekiso kaNkulunkulu, wabadala osilisa nosifazane. One thing le eyokuthi uNkulunkulu ukudalwa wakwenza kanye kanye, owesilisa nowesifazane wadalwa kanye kanye. So akekho okufuneka azizwe sengazathi wadalwa ngelinye ilanga. So sonke sadalwa ngosuku olulodwa kanye kanye, kodwa ke sase senziwa ngensuku ezingafani. So niyazi ke ukuthi kulezi insuku ngakha indlu. Thank you for everyone that has contributed. La iyasebenza into yenu nimi kanye nathi. You see bazalwane siyakha nasekhaya nje futhi ngiyakha kwami. Kufike kube khona iplan, that's creation. So create into engekho bese kuza umakhi ozofunda iplan ngoba yena useyenza. uNkulunkulu ke yena waba neplan ngathi, wasidala, wasidrawa. That's why Paul and he is the great architect, because umubuka nje the architecture yakho, indlela umzimba wakho osebenza ngayo ingqondo ukwenzeka kwezinto empilweni yakho. Uyabona ukuthi the great architecture
hayi wakwenza uNkulunkulu kodwa wakwenza uNkulunkulu. So ke uNkulunkulu ke uma edala wayeplana. Iplan uma isidwetshiwe isho ukuthi indlu isikhona. Ngeke ngabona kwakhiwa imall lapha eRichards Bay, the first mall, basivezela isithombe kuseyisigaba. You know, kwase kuthiwa sekukhona itolo ke ilokhuza shops to let. Kuseyisigaba. Yini indaba kubhalwe kuseyisigaba? Yikuthi ilokhuza creation yayo is for sure. Kodwa ukwenziwa ayikabonwa. Glory to Jesus. So now uNkulunkulu wabadala, but when you come to uNkulunkulu wabadala ngosuku olulodwa, the plan it was in one day, but ukwenziwa was in different days. Verse number 28 ke lithi uNkulunkulu verse number 28 uNkulunkulu wababusi uNkulunkulu wabenzani? Wababusisa emva kokuthi athi asibadala esakhuluma lento ke echanele isibusiso ukuthi isibusiso sibe yinto ekhulunywayo. Now uma ethi ngiyazi ke leli liya basanganisa abantu leli zala nani nigcwalisa umhlaba yikho nje sekukhala ingane wonke amaflat nezindlu nemizi ngoba cabanga ukuthi benza umyalo kaNkulunkulu. So but the English one it be fruitful and multiply. You see, yayingaqondanga lento mfundisi uZoni yayingaqondanga ekutheni abantu mabazale sengazathi umyalo kuye yedwa ukuthi akagcwalisa umhlaba yedwa emhlaba. Enye izinto engihlale ngiyikhuluma nje ukuthi hey uyabona lento esithembu iseceleni kabi. Asiyeke ke okwanamhlanje ngoba inabaprofeti bayo. So uNkulunkulu wababusisa what be fruitful and multiply, fill the earth and subdue. Usuyayibona lento ayihlangene nokuzala. Have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over every living creature that moves on the earth. Uthi lithi iBhayibheli wanibusisela ukuthi kuyo yonke into eniyenzani be fruitful. Kuyo yonke into oplana ukuyenza ube fruitful. Yabona namhlanje ngizokhulula fruitfulness upon the people. So now if fruitfulness is be fruitful in that degree that you are doing. Be fruitful in your business that you are doing. Be fruitful in your career that you have pursued. Nami magama uNkulunkulu ayikhuluma phezu kwemankind. So ke isibusiso lesokudalwa esivele nje savela ukuthi isibuso okudalwa for the fact ukuthi udaliwe uyaphila ungalingi ukhohlisa uSathane esengathi uqale kiseni. You are blessed. You are blessed. You are blessed. You are blessed. Yabona ake ngutshela into noma ungayikholwa ngoba khona abacabanga ukuthi ama background abazalwe kubo ane limitation for the fact ukuthi uyaphila. And over that, for the fact ukuthi ususindisiwe. So come on, listen. So isibusiso nje sokudalwa. Yabo for the fact ukuthi udaliwe akho mthakathi, akukho Satan, akukho demon elingase liconvince
experience kube sengazathi wena uqalekisiwe. Yeah, namhlanje ngizokhuluma nabasindisiweyo ukuthi you are blessed. Noma ungakasiboni, ungakasizwa, ungakastaste, kodwa wena you are. So bese kuba khona isibusiso bazalwane esirandom ongayixoshela sona nje mawuthanda usiyeke mawungasifuni. Lithi iBhayibheli hlonipha uyihlo nonyoko ukuze izinsuku zakho zibe njani. Isibusiso sezinsuku ke leso. Isibusiso se-increase of days. It's a random one. Uyayikhethela ukushesha ufe futhi uyayikhethela ukuphila isikhathi eside. Hamba udelela uzobona ukuthi kuzokwenzekani. But hlonipha, once wahlonipha, then there is a blessing of increase of days. Awutshela usuthu ukuthi ungalingi udelele wena. Uyabona nje futhi nalento yokudelela ayikho nala emehlweni akho. Ngobe wenza into eforeign nje vele yobi foreign nje leyo nto mawu ungadelela wena. Glory to Jesus. So isibusiso is random. Kodwa khona isibusiso sokusindiswa. Khona isibusiso sokusindiswa. uPaul mayikhuluma encwadini yabaseFesu, I think it's chapter number 1. Ukhuluma nga 3 levels of the door of salvation. Go chapter 1 verse number 3. Uthi makabonga uNkulunkulu uyise wenkosi yethu Jesu Kristu osibusisile esezulwini kuKristu ngaso sonke isibusiso sokomoya. How many of you knows that ukuthi yonke into ebonwayo nephathwayo iqhamuka ezintweni ezingabona? Yonke into ebonwayo is the transference from the unseen. Ngake ngangaba bikho kodwa ngase ngivele ngikhona ukhalweni luka baba. So ukuthi ngangakazalwa kwakungasho ukuthi angikho. Ngeke ngafunda amanye amazwi amangalisayo lapha encwadini yamaHebrew athi ulokhuza umntwana kaAbraham. Who is that guy? Isaac. Lithi iBhayibheli uIsaac wakhipha ishumi ngesikhathi ubaba wakhe ekhipha ishumi. How? Kusho ukuthi when you are tithers, even inzalo yakho iqala ukutitha ngalelo langa wena utithe. When you are not tithing, you usuke uvalela nabasokhalweni isibusiso. So ke makabonga uNkulunkulu osibusise ezulwini ngesibusiso sonke sokomoya. But more than that, am I still doing okay? Yes. Am I still doing okay? All right. Uyibona isibusiso sensindiso ukuthi how can I access isibusiso sensindiso in the book of Isaiah, chapter number 1. Uyabona mawubheka uIsaiah chapter number 1 engiyasikhulula ngempela isibusiso namhlanje. Uma ubheka uIsaiah chapter number 1, uNkulunkulu uyakhala lapha from the beginning of the chapter uthi ngizele ingane ngakhulisa kodwa lezi ingane zinhlubukile. uNkulunkulu ke lo ngizele ngakhulisa kodwa ndaba ezethu kodwa ingane zinhlubukile. Kodwa nikhona abazalwane uNkulunkulu uyakhala lapha uthi noma uningathi nishisa impepho ayisanisebenzeli inuka kabi, noma nithi niyasondela nenza imikhosi mina ngivele ngifulathele.
uthi ngenxa lokho ninamathumba emzimbeni, umzimba ubolile, uvuza ilokhuza ubovu. Uthi kodwa ningami lapho khona indlela engivulile. Uverse number 18, wozane noma ninjani, noma ninuka nibolile, kodwa wozane. Wozane, yabona ke leyo nto ke yona esibiza ngegrace, ukuthi noma ngangivalelwe kodwa umile uthi wozane sithethe indaba. Noma izono zenu zibomvu ziyakuba mhlophe, ngivangele madoda. Noma izono zenu sibubende kodwa ziyakuba mhlophe njengoboya bezimvu. Angiyambonga uNkulunkulu ngaleli verse ukuthi noma kwase konakele kangakanani kodwa usathi wozane, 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 wozane. Angikhulume kumuntu omenyiwe, lo kumemile uyakhanda. Wozane sithethe indaba. Yabona ke leli gama elithi noma lisho ukuthi whatever obstacles sekusetshenzwe indlela edlule eceleni, noma yiphi into evimbayo sekunendlela enjani edlule eceleni. Noma umndeni wami wawuqalekisiwe kodwa sekunendlela edlule eceleni. Noma kwakukhulunyiwe against me kodwa uNkulunkulu ongithandayo uvula indlela. Noma ukuthi angikhulume bazalwane, uyazazi lezi zinto ebezikuvimbile all your life. Uthi uNkulunkulu noma nenye indlela for you. So come on, sit a little bit. Khona la ngifuna ukuvala khona. And uma ekhuluma lawo mazwi ukhuluma ngensindiso, this is a pure invitation of salvation. Ngoba kuyinto embi kabe ukubusiseka komuntu engasindiswanga. Noma umuntu angaba nani maye ngasindiswanga, hayi bafowethu mina eyami ona ayikho lapho. Nisekhona ba yenye izinto ezingimisile kwaze kwaba manje. Angisifuni isibusise siza nembandela. Ngoba khona abantu abathi ngizokwenzela u1 no2 no3 uma wenze u1 no2 no3. Akusona ke isibusiso le ijele. Akusona isibusiso yini bazalwane, ijele. Isibusiso sithi noma bekukhona into ekuvimbile kodwa uNkulunkulu usevele wakwenzela. Noma ngadlula kancane kodwa kuze kufike ngaphambili. Wozane sithethe indaba. Noma asibakhansela noma, hayi unoma, noma ningabuka noma manje, asibakhansele noma. So we're cancelling that. We're cancelling that namhlanje. But you know abantu abaningi njengani nje la mhlambe abaningi benu bagcine kuleli verse. Bacanga ukuthi kuphelile. Ase ngisindisiwe kupheli. Kanti awubheka uverse 19. Uverse 19 uthi uma nivuma ngingakwazi ukujobelela.
angijobeleli ivesi, ngijobeleli isambulo. Uma nivuma ukwenza intando kaNkulunkulu, nilalela nenze, niyakudla okuhle kwezwe. Yabona ke lapho ke sibambeke khona ke sonke ke lapha sibambeke lapha ya. Asifuni ukwenza intando kaNkulunkulu, asifuni ukuba obedient. Yingakho sivalelwe indlela eya ku best of the land. Abaningi bethu balala bekhala zonke izinsuku, kodwa praise God sizoyisolva leyo nto. Namhlanje you have come into the presence of God, sizosolva leyo ukuthi ungaphindi ulala ukhala ngoba izinto zingahambi kahle. Shintsha indlela obuka ngayo izwi kaNkulunkulu. If you are willing and obedient, you will eat the best of the land. Isibusiso sensindiso ke lesi. Isibusiso sensindiso ke lesi. So kukhona leyo nto le. But ngifuna ukubuka la amazwi nivuma nilalela. Uyabona uNkulunkulu wakhuluma very early ku-Abraham. No ku-Israel. Mhlambe asedlule nala ku-Abraham. Ungidonse nje baba umpostoli Mase. Ungasabi. You see, uma ekhuluma no-Abraham, uNkulunkulu wabeka kwacaca ukuthi ukuphenduka kuhlangene nesibusiso. Ukuphenduka kuhlangene nani? Angiphela sibulawa ukuswela ini ulwazi. Sengazathi insindiso ingacula lamaculo noma ngigqoka amani. No. Mhlambe singalicula ngelinye ilanga mase nesambulo salo. Kodwa insindiso uNkulunkulu is uphenduka is connected with the blessing. Mhlambe asibuke lento ka Genesis chapter number 12. Ngoba you will never understand uNkulunkulu econfer isibusiso kumuntu until you look at that scripture. Genesis chapter number 12. Genesis chapter number 12. uJehova wathi kuAbraham, uyamona ukuthi uthi uJehova wathi kuAbraham, phuma. Cela ulandalane lelo gama eBhayibhelini lakho ngoba is a Hebrew word that elisho ukuthi repent. Ngoba uNkulunkulu akakwazi ukuhamba nomuntu engaphendukile. Kodwa nikhona bazalwane. Leli gama lithi phuma, get out. The phrase we Hebrew it repent, right turn. Uthi ke uNkulunkulu kuye, phuma ezweni lakini nasehlotsheni zakho nasendlini kayihlo uye ezweni engiyakukhombisa lo. Uveza ama strongholds enza abantu bangaphenduki. Ama strongholds, the first strongholds ngicela nibathande izwe lakini. Ungazi ucabanga sengazathi izwe alinayo effect in your life, kanti linayo effect. Kodwa uNkulunkulu ukulethe ezweni elinje for such a time as this, wakunika wakugcoba wakusindisa ukuze thina sijikelelizwe. Hayi futhi sizolijika le uyathanda umuntu noma kathande sizolijika ezwi. I was talking kwenye ndawo ukuthi you know the fathers of South Africa, they are different from the fathers that comes from other countries in Africa and all the world. The fathers
fathers of Abala, they respect God's ilokhuza izinto ezibekwe uNkulunkulu. I cannot stand there ngikhulume kabe ngopresident. Ethi nina nimjwayele ngicela ngikhulume naye. I cannot do that. Because government ubekwe uNkulunkulu. Where do evil noma uholy kodwa yena ubekwe bani uNkulunkulu. Engani banika nethuba ngoNovember nje, if there is a corrupt government asikho isidingo sokuqhinqa ukuthi ngeke ivote. Kuyahamba uvote ngendlela uNkulunkulu akunika ngayo, ukhiphe ocabanga ukuthi ba evil, ubeke ocabanga ukuthi ba righteous. Usulokhu uhlele khoneni ukhala as if ubani oshintsha lelizwe nawe unikeziwe. Nawe unikeziwe. Yeah. But listen to this as mbeke ngasekuvaleni umthetho wami. Ilokhuza izinto okuyizona eziyinkinga ezenza abantu bangasindiswa bahambe noNkulunkulu kahle. Number 1 izwe. Number 2 zihlobo. Hayashuba vele yashuba. As wena uma relocate uyohlala la kungekho khona ihlobo zakho, uyazi ukuthi izinto zakho zingalunga. uNkulunkulu lo bazana kusemile. Zihlobo. Uyazi ihlobo zinendlela yokwenza uhlala udepressed. That is why ihlobo fanele uyisupport ezikude. Fanele ubondle bekude sebayinkinga ihlobo. Uthi Abraham nasendlini kaIhlo uyezweni engiyakukhombisa lo. Uma ubheka lapha akasho ukuthi uye kuliphizo. Uthi uyezweni engiyakukhombisa ngoba kufanele uncike kuye ngoba uyena owazizwe. Yeah. So izinto ke lezi uthi phuma. Come to verse number 2. Verse number 2 wakhona uthi ngiyakukwenza isizwe. Ngizokwenza ini? Come on bazana. Niborekile. Ngizokwenza ini? Isizwe. uNkulunkulu akanayo inkinga, unawo amandla aphelele ukuthi kumuntu oyedwa enze isizwe. Ukuthi we are not availing ourselves enough ukuthi uNkulunkulu aveze ukuthi yisiphi isizwe sifihlwe kuwo. Now uthi ngikwenza isizwe esikhulu, uthi ngikubusise nenza igama lakho libe likhulu. Mawucabanga leyo kwenziwa kwegama yini le? Uma sekwaziwa igama lakho ungakafiki wena. That's fame. That's a holy fame. Anibona ukuthi aniko. Lento yodumo bazalwane yabo nje mina ngilithanda udumo angilithandi. Kodwa ngike ngifike kwamanye amazwe ubona abanye abantu beguqa phansi bethi nje ngibusise. Why is that? Angaze ngifike kuleli yazwe kodwa igama lami selihambe laze lofika khona. Into esingayifuni udumo lwezwe. So uthi ke ngikwenze ube igama lakho libe likhulu. Abe sethi ke wena ube yisibusiso.
You know, I will never stop receiving blessings until I am a blessing myself. So when ube yisibusiso, come on. Ngiyakubusisa abakubusisayo. That's a blessings protection. uNkulunkulu uyayivikela into akwenze yona. Namhlanje ngathi ngizofundisa enye. Ngame ekhaya uthi ngizokubusisa. Bese ngibabusisa bonke abakubusisayo. Abesethi abaqalekisayo nabo ngiyobenza njani? Uyabona umuntu oqalekisa mina. Usenkingeni yokuthi isiqalekiso siqhamuka la. Where he or she least expected. Siqhamuka uNkulunkulu. Wabesethi ke imndeni yonke yomhlaba iyakubusiswa kuwe. Iyakubusiswa kuwe. Engathi ungayithinta. Iyakubusiswa kimi. Imndeni yonke yomhlaba. Awukenzi lutho uma usashintsha umndeni wakho kuphela. So isibusiso kufanele ufike la khona sishintsha wonke umuntu osondela eduze kwakho. Wonke umuntu osondela eduze kwakho. Let me show you angithi nisangithanda. Let me show you encwadini eyokuqala noma yesibili yamakhosi. Chapter number 8. Kukhona umama lapho. Ngithanda lo oqala. Lo oqala lithi lo mama lona ushonelwe indoda. Le ndoda lena ibikade ikhonza yona inceku le. Le nceku bonke abasondela kuyo ababusisekayo. Kodwa lo baba wafa. Eseduze komuntu ukuthi bonke abanye uma besondela. Wafa lo baba wafa ngisho ukufa. Kwafika cishe ngasho igama le khoza labangcwaba. You see bafika bamthatha lo baba. Egade eseva inceku kaNkulunkulu bonke abasondela kuyo ababusisekayo. Lethi iBhayibheli lo mama lo wafika umefika there is something ayishoyo lo mama uthi inceku yakho indoda yami besimshare sobabili. Silahlekelwa sobabili inceku kaNkulunkulu noma ngabe wena ubufuna ukwenza ngenye indlela kodwa silahlekelwe. Ngizwa sengizovala kodwa ke let me work on this one. Uma eqeda uthi sekufika umtshelekisi uzothatha amadodana. Now thina sobabili siphuciwe le ndoda. Now lokuphucwa sekudlulile kithi sobabili. Sekuza kimi ngedwa. Sengiphucwa manje amadodana. Engazathi sengigadele. Sengigadele. So sengiphucwa manje amadodana ukuthi ayoba ziqila. Ngamanye amagama ngiunderstandile ukulahleka komyeni wami ngoba besilahlekelwa sobabili. Kodwa manje I cannot take it. Ukuthi manje sengizolahlekelwa nedwa, not one but two. And then lo mama uthi hey Nkosi angikwazi angisayazi ke lento. I cannot take it anymore. Iyasukuma inceku kaNkulunkulu ithi ufuna ngikwenzeleni. Kwacaca ukuthi inceku kaNkulunkulu engamenzela khona kungaphinde kuphele.
Makhona umuntu ongena moto nginazo zimbili ngikunikeza imoto ungajabuleli imoto ngoba uzokwenza njani mayifa. Khona umnye umfundisi engamupha iBMW 320 ngamupha iBMW 320 yahamba isahamba ngamandla ami mhla ifa kwacaca ukuthi akanawo amandla okuyivusa nisho ukuthi akukho okuyisa kaBMW. So yafa izalela inkukhu nje kuba ngikhulu sengize nginqikaza manje sengicabanga ukuthi uma ngifuna ukukubusisa unawo namandla okumaintain. Ungajabuleli ukubusiswa ngento ongeke ukwazi ukuyimaintain. Vuma nje ipholo ngoba amandla akho asekuyipholo sonke saqala ukuthi wena kuthiwa ingamele aka Renault ukuthi wena uhamba ngequid akusho ukuthi imoto yakho iless ingangawe ngoba usenamandla okuyimaintaina. Ungavumi umuntu akunikeze kodwa Jesu nisekhona akunikeze i-S600 kodwa wena usahlulwa ukuthenga u5 kg we-rice. Ufuna inkosikazi ungakakwazi ukondla uma wakho. No, bazalwane, it's unfair. It's unfair. Uyakhala umama ulala engadlile kodwa wena usufuna indoda. So now uma ubheka lapha uthi ufuna ngikwenzele yabuya lento by the spirit kumprofeti wathi yini onayo endlini yakho ngamanye amagama what power that you have to maintain. Akusizi ukunikeza into ongeke ukwazi ukuyimaintaina. Fana nomuntu owina iloto imvamisa kuphela izinyanga ezintathu engasenalutho ngoba unikezwe into angakwazi ukuyisebenzela. So unantoni endlini yakho ake sisebenze in your level. What do you have in your house? Wathi umfuma wamafuta. Fuma wamafuta. Uyabona ukuthi ukuba wamnikeza u50,000 kwakuyona konakala lo mama wayezoqoma lo mama wayezolala mawethe amnikeza u50,000 kanti yena uyilevel yamafuta. Hayi umfuko wazoqoma lo wayezobonakala egijima indlela yonke ethi uyabona ngizokushaya nginika u10,000 ngoba u50 ucabanga ukuthi imali. Hey ake ngenyusa ingqondo. Uyabona the day uba ne1,000,000 ungalibone lilincane ulibone lilikhulu usheshe wafika fanele every level othuma ufika kuyo ufike leyo level isiyincane ukuzulambele ukuzulambele enye level engaphezulu enye yezinto ezenza abantu bakhule bame
in the level of blessings yikuthi ufika la khona ekade ngalindele ufika khona. So hey kodwa Nkosi angivala ngindedele kwaze kwahlwa ngomnyama. So wathi namafutha wasethi hamba otsheleke izitsha ngoba isibuso sakho sizofika kwi-level yakho. Ungaze uthi ngokwenza ukuthi mhla ngaba ekuthi. Learn to handle your level. Hey, kodwa Jesu kodwa nisenami. But lithi iBhayibheli wahamba ke otsheleke wathi azibe ningi asingabi ingcosana. I-level yakho ke leyo. Ngoba ngifuna ukukususa kuyi-level yakho. Wathi ke masufa bese uyavala. Ngoba le into yakwakho. Ingakho ngibuza ukuthi unani endlini. Ngoba isimangaliso sendlu lesi. Isimangaliso sendlu. Akusisona lesi sasemgwaqeni. Isimangaliso sani sendlu. Then uthi ke uzobeke usukha ngapha kulokho okuncane uthela emphongolweni eminingi emkhulu. Ngesikhatheka kuyagcwala ngapha. Esikhatheka kuyagcwala. Waqonda ukuthi kwi-level engikuyo uNkulunkulu angangibusisa angibeke kwenye level ngento enginayo. uNkulunkulu akafuni into ongenayo, ufuna into onjani bazalwane. Inkinga ubukela phansi into encane onayo. Besikhuluma ngoAbraham ngizokwenza ube sibusiso. Wathi dayisa lawo mafutha ukhokhe isikweletu sakho aphume nje lo muntu kuwe bese udle kokuseleyo. That's the level by God. That is success by God. So when ekhuluma noAbraham uNkulunkulu uthi phuma ezweni lakini ngizokubusisa. In fact, kwi-original Bible kuthi uma uphuma ngizokubusisa. Ngamanye amagama lesibusiso sensindisweni sincike ekuphumeni kwakho. Sikadele ngabazalwane uyabona uma uthola into engaphezulu kwakho uzophuma ukhishwa yiyo. Kodwa uNkulunkulu ekukhulisa kulokho nakho uzobona ukuthi into yasendlini. That's why uzoba isibusisi endlini. Hey kodwa Jesu yajula lento yajula kabuhlungu. Soke isibusiso ke into enjalo wayikhuluma kuIsrael at the very early stage. Ngicela silifunde ke leli. Ukhona lo ofunda kahle la ekhaya engazathi ayidingi mina le. Deuteronomy chapter 28. Yeah, Jesus Christ. Uyikhuluma uNkulunkulu. Leyana kakusinto umthetho. Into ayikhuluma kuIsrael. So ukhona lo ofunda kahle ubani ka? Funda kakhulu mntana. Verse 1. Yes. Kuya ukuthi uma ulalela nokulalela Yes. izwi lika Jehova uNkulunkulu wakho uqaphele ukuyenza yonke imiyalo yakhe engikuyala ngayo namuhla. Funa uyibheke uma kuza esibusisweni kukhona ukulalela wenza. Uqaphele ukwenza. Uma abazalwane inkinga yabo bathanda ukuthomoya. Noqhwetho mase kuza ekwenzeni izwi bese kuba nzima.
sikhuluma ngokubusiswa through the word of God. Uma abantu bejahe izinye izinto mhlambe bangaya angazi abaye enyangeni ukuthi bayithola kanjani izinto, kodwa ngezwe ngomunye ethi ulala nenyoka. Awucabange nje ulala nenyoka ubusuku bonke igoqa inyoka ekseni kudedele, abantu bacabanga sengathi ubusisekile kanti amathe enyoka nje onke la. You see, angeke nje khona indawo engeke ngize ngiye kuso. Angeke ngize ngiye kuso. Fanele izinto zami noma zingadelaya masideleye kunokuthi ngiye la khona engonikela ngomphefumulo wami. Kubonakala ngazathi khona into enginayo kanti mina ngisenawo umphefumulo. Umphefumulo sengawunikela kwenye indawo. And futhi ngiyazi fanele khulunywe yithi lezi zinto ngoba the young people bacabanga ukuthi uphumelele itholakala kwabanye abantu, itholakala kwezinye indawo ukuthi uyoguqa kwamanye ama-altar. Impumelela yikho kwamanye ama-altar, isijeziso ezikwamanye ama-altar. Khulunywe yithi esihambe, I've been preaching close to 40 years now. Nkulunkulu elokhu hamba nathi. Sikhona isibusiso. Sikhona isibusiso. Sikhona isibusiso. Hey, khona ibhese bengithi ngifuna ukulifunda ngeke ngilifunde. Elithi nenza nihlale endlini eningazakhanga. Mhlambe uzongibuza into yezindlu bese ngikutshela ukuthi usemuva nesilabhasi. Sigibela izimoto esingakhokhanga lutho. So it's very important. Angifuni ukukhuluma ngento yemoto nezindlu, kodwa uNkulunkulu osho lento. Ake sikhuluma. Kuyakuthi uma ulalela nokulalela izwi likaNkulunkulu uNkulunkulu wakho uqaphela ukwenza yonke imiyalo yakhe engekuyala ngayo namuhla, uJehova uNkulunkulu wakho akwenze njani? Asikhulumeni, akwenze njani? Ya uNkulunkulu akuphakamise phezu kwazo zonke izizwe zonke zomhlaba. Come on. And kuyakuthi zonke lezi zibusiso ziyakufika phezu kwakho. Ziyakufika phezu kwakho. Zikufika uma ulifake ngesingisi, alifake ngesingisi. Enye izinto ezimnandi ukufunda wonke ama-translations uma uhlela. You know, and all these blessings shall come upon you. And do what? Come on, and do what? And overtake them. Should anybody that is going to meet you will meet your blessing before he meets you. Uyabona wake wayibheka le ndaba uLokhoza uJacob uma ebaleke nesibusiso. Kuthe mase fanele ekhaya wahlela ibusiso zahamba ngaphambili zaba ngamaviyo ezohlangana nomfowabo amtshontshelayo. Ukuze lo mfowabo ethi athi mayihlangana naleli viyo lebusiso inhliziyo yakhe ithi wehla, aphinda ahlangane nalaba naleli viyo lebusiso inhliziyo yakhe ithi wehla. Wathi uma esehlangana naye esikhundleni sokuthi alwe waguqa phansi. Will overtake you. Because you obeyed the voice of the Lord. Ngifuna sisehle sifike ku verse number 12, but asiqhubeka 3. Blessed shall you in the city, and blessed shall you be in the country. Come on. Blessed shall be
shall be the fruits of your body. Zingane zakho. Ungazalela uSathane. Ungazalela amathaveni. Isithelo nje sakho, the produce of your ground and the increase of your herds, the increase of your cattle and the offspring of the flock. Come on. Blessed shall be your basket and your kneading bowl. Oh, Misho, ilokoza yako. Blessed shall you be when you come in and when you go out. Come on. I'm preaching to myself now. I'm reading to myself. The Lord will cause your enemies who rises against you to be defeated before your face. They shall come out against you one way and flee before you 7 ways. Nangu uNkulunkulu izunkulunkulu olwayo olwa nezimpi olwa nezitha zabantwana bakaNkulunkulu. Ekhona abantu abazofa mani abebecabanga ukuthi beza kuwe uyobaqeda phambi kwakho. Lithi iBhayibheli bazoza ngendlela eyodwa babaleke ngendlela eziyisikhombisa. Why? Because you are blessed. Come on. Verse number 8. Now the Lord will command the blessings on you in your storehouse, your bank account, and in all to which you set your hand, and He will bless you in the land which the Lord your God is giving you. Come on, verse number 9. The Lord will establish you as a holy people to Himself, just as He has sown to you, if you keep my commandment, the commandments of the Lord your God, and walk in His ways. Hambe uyabona ngobona isidala leso ukuthi ucabanga ukuthi mawumusisekile usufanele izwe. Sidala uNkulunkulu uvusa enye generation ezobusiseka ayivusele kuye. Futhi ngiyeza ukuthi even in this house kukhona abantu abazoyithola kuvuleka iminyango abangaze bayicabanga. Uthi kanti bewufundela ukuthi athi uNkulunkulu ngingakunikeza lento oyifundeleyo kodwa khona umnyango engekunikeza wona. Verse number 10. Now then all the people of the earth shall see that you are called by the name of the Lord, and they shall be afraid of you. Angangeni kulena ngoba izongibambezela. But let's go forward. I see verse number 11. And the Lord will grant you plenty of goods. In the fruits of your body, in the increase of your livestock, in the produce of your ground, in the land of which the Lord sown to your father to give you. Come on, verse number 12. This is my favorite verse. Verse number 12. Favorite verse. The Lord, okay, Jehovah, the Lord will open to you His goods treasure, the heavens, to give you the rain
to your land in its season. Ngamanye amagama akekho umuntu oyovaleka ikhalenda manje. And to bless all the work of your hands. You shall lend many nations, and you shall not borrow. Asiye kwelesizulu. This verse is crazy. It's crazy, this verse. uNkulunkulu uyakuvulela indlu yakhe yengcebo. Izulu anise imvula yezwe lakho ngesikhathi sayo. Abusise wonke umsebenzi wezandla zakho. Uyakukutsheleka izizwe ungatsheleki lutho. Holy mashonisa uzotsheleka izizwe ungatsheleki lutho kuzo. Kusekhona nenisafuna ngikusho kodwa ngizwa sengazathi inkosi ithi akumemezele ukuthi zonke ikwelete ekhona is about to wipe it off and enza wena okade utsheleka kube uwe otsheleka abantu kodwa ungatsheleki lutho kubo. Ukutsheleka isikhathi sokutsheleka. I'm blessed. I am blessed. Nansi ke into uNkulunkulu ayisho kuleli verse. Ukhuluma noJoshua. Uma ekhuluma noJoshua, yes. Thatha mntanami. Uma ekhuluma noJoshua, uthi uMoses ufile. Wena Joshua sukuma. Ngoba ngenzeka ukuthi kufa uMoses, uJoshua abe nenkinga yokusukuma. Okay. Now, umasibuka Moses, let us not take anything from him. Moses was great. Kodwa iqiniso ukuthi waxoshwa emanzini. uMoses watholwa emuka nomfula. Which simply means noma ngabe wayifakwe purposely. Kodwa iqiniso ukuthi abamtholayo bamthola emuka namanzi. uNkulunkulu uyakwazi ukuthatha izinto zimuka namanzi. Uyakwazi ukuthatha izinto ezimuka nani namanzi aziclean abese enza ngazo imangaliso. uMoses bazalwane, he nearly came into the level of Christ. Akaze. But uma uzofunda ngoMoses uhlangana noNkulunkulu, uMoses eseyinto ebalekile across amaborder elahlekile engenalutho. uNkulunkulu wayibona lento ukuthi uma ngifuna ukusebenzisa umuntu anginandaba nokuthi ngimthathele, ngingamkhipha emanzini bese ngiyamsebenzisa. Moses grew until uNkulunkulu wambuza ukuthi indlu oyiphethe wathi uphethe induku wayilahla phansi yaba yinyoka, wathi thathe yaphenduka yaba induku. Wathi uyabona ke mina anginandaba ukuthi ngithole ehlala ngaqhweba ngesihlahla esivutha singavuthi. Anginankinga mina nalokho. Now uthi ke uNkulunkulu manje ngifuna ukwenza imangaliso lapha kuFaro. Wenza imangaliso uFaro azadideka. Ngoba ngifuna ukhiphe abantu bami.
ubakhiphe ezweni lobugqili. Lalela epaint scenario izwe lobugqili la khona behlale bekhala bazophuma endaweni yobugqili baye la kuchichima khona ubisi nezinyosi. Akusena ndaba Moses uthi ngikuthola umuka nomfula, kodwa I'm giving you something, the anointing and power. Isibusiso ngisivalela kuwe ukuthi wena kungabi bikhona ndaba ukuthi ngangikuqoshephi, kodwa wena uzohamba nabantwana bami. Moses, amehlo ami awekho kuwe, amehlo ami akubantwana bami. And then Moses bazalwa wavula ulwandle. Enye izinto la afika hluke khona noKristu wavula ulwandle, kanti uJesu akabezanga ukuthi azalivule, wavele wayehambela phezulu kwalo. uJesu is the greatest, he is the king, he is the Lord. Oh, hosana kwaze kwathi ngikhuluma izilimi zanamhlanje. You see uma uMoses enza zonke lezi mangaliso, evula ulwandle, ekhomba itshe likhipha amanzi, elokhuza ethatha iqabunge alifake emanzini ababayo. Moses performed serious miracles. Moses, let us not take anything from him, but another thing, Moses, he is the only one. Oh, washumayeza uNkulunkulu. Moses, the only one. He had guts. Umethi uNkulunkulu buyeceleni baqede bonke laba bantu ngenze wena ube yisizwe. Akabhekananga nokuthi Nkosi ngeke ukwazi ukuyenza into yokwenza mina ngibe yisizwe ngoba wayenza kubaba Abraham. So ngiyakholwa kuloko. Kodwa izizwe zizothi wena ukhipha abantu ukuthi uzobabulalela ehlane. Lithi ke ngesizulu uNkulunkulu waphenduka ngesizulu. I like it in English. Let God relented, because God does not repent, God relent. So Moses okashumayeza uNkulunkulu, nangu kuMoses nemangaliso zakhe ufile. Uthi uNkulunkulu, Joshua, uma ngibabheka bonke laba akekho ofanele ukuthi athathe labantu abawelisi. Ube yilida yangapha, wena uzoba yilida yangale. Let's go to that scripture. I'm closing. Nkosikazi wami, I'm closing my wife. I'm closing. iBhayibheli ke lithi wayesethi njengoba ngangihamba noMoses ngizohamba futhi nawe. Ngoba uNkulunkulu akashintshi kuJoshua. All right. Usewuye lo owaphika uMoses apha emuka nomfula. Joshua symbolizes a leader that is groomed in the house. Kanti Moses usymbolize a leader yalandwa olwandle emanzini. Ingakho bonke abantu ababe elokhuzeni beyolwa le ngaphandle, kwakufanele uma bebuya banikwe itheme eyodwa njengoba uMandela. Ngoba abantu bangale ngaphesheya sakufanele kungena abantu aba-understanda akuseyona ugcobo lwale ngaphesheya olugijima nekhale, sakufuneka ugcobo lwala. How to turn around the economy, how God understand. Sakufuneka ugcobo lwala. But this is something that blesses me. Uthi ke yonke indawo enobeka kuyo leyo ndawo nidlile semngeke.
usho basazowela abaweleli endaweni abayinikeziwe bawelela endaweni ezinye uma bebeka nakulezi abangayinikwanga uNkulunkulu uyamthanda over and above. All right. Over and above. Can somebody say over and above? Thanda uNkulunkulu akamniki zonke nje kuphela lezi athe ukunika zona ukunikeza no over and above yonke indawo oyobeka kuya uthi ke ngesikhathi ubeka unyawo amazwi lencwadi ngoba bese uzindla ngawo ngenhliziyo imini nobusuku usalokhu beka unyawo uyadla ukhuluma amazwi usalokhu beka unyawo uyayidla indawo ulokhu uyakhuluma amazwi. Now usethi ke uNkulunkulu uthi ngoba lamazwi azohlahlamelisa indlela yakho bese uphumelela kahle. Can you touch somebody and say impumelelo yabangcwele? No, ngithumela izwi phansi kolwandle, ngithumela izwi phansi kwamanzi, ngithumela izwi impumelelo ngeyabangcwele. Namhlanje ngiyibizela endlini kaNkulunkulu ukuthi abasindisiwe bakholelwe izono laba babizwe ngegama lakhe impumelelo mayibuyele kubo. Ukuhlala lapho khona noma bani bengahlala Nangithe alisari Umpihlela kimaketsi fela akisali asala mazulu kimaketsi fela. Funa standards manje. Funa standards manje. Yazizwa ingelosi zempumelelo. Ezizo unlocka zonke izinto zenza ulalela uNkulunkulu ukuthi sikusebenzele from today. Zonke lezi shumo boyikhipha izulu kuba sengazathi alivuleki. Namhlanje nasizovula ngegama lika Jesu Kristu. Bonke abenzizwi yonke into wayenza wenza izwi. Ngithi namhlanje mayikusebenzele ngegama lika Jesu Kristu. Yonke into yenza ulalela ivoice. Ngithi namhlanje mayikusebenzele ngegama lika Jesu. Ngizwe isibusiso sikule ndawo. Namhlanje we are conferring the blessing of the Lord. Asikwazi ukusindiswa siphinde sidlala izifo namademoni. Yamukela isibusiso sokuphila ngegama lika Jesu. Awukwazi ukuthi usindiswe ufunde kangaka uphinde ungawuthola umsebenzi. Nithi mina yamukela isibusiso somsebenzi. Uyawuhlahlamelisa indlela yakho uphumelele kahle. Come on, open your mouth. Start to pray.
Thandaza. Yonke into mina asivumelane. Yonke into yenza ulalelisi mayikusebenzele. Ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Konke lapho beka khona unyawo lwakho. Leyo ndawo idlile. Yededemo kushatama. Rupaposaya. Zonke inyembezi zakho nemijuluko yakho la yawela khona. Ngithi namhlanje isikhathi sokuthi uvune. I bless you. I release the blessing. Every chain broken. Every sickness. Isifo siyancibilika. Amandla kaNkulunkulu agijima kule ndawo. Oh, kukhona uqobo lukaNkulunkulu olugijimela emakhaya kubo lokwenza imangaliso as you are in the presence of the Lord. Asikwazi uhamba noNkulunkulu ongaka. Jesus, Jesus, engizwa amandla zonke amakhaya eminyama ayaqabuka. You are being set free. Uyaphunyula namhlanje. Bonke abaphunyuka enkambeni. uNkulunkulu anibusise, uNkulunkulu aniphakamise, uNkulunkulu anenzele okuhle ngenxa yezinto enizenza every day for the kingdom of God. Ukulalela nokulilalela. uNkulunkulu akuphakamise, uNkulunkulu akubusise. Uyotshela izizwe ungatsheleki lutho ukuthi wena waswele. Leso sikhathi ngiyasiqeda namhlanje as the servant of the Almighty God. We are coming against every power. You will never run away from anybody. uNkulunkulu uzokulwela bonke abakusongeneyo. uNkulunkulu will deal with them in the mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus.